Sanibingelela nonke ababukela emakhaya kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihle noLungsta ku-Blaqlife TV. Namhlanje sivakashela udadewethu othi kunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawona. Sawona sisi unjani? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila sisi. Ngisacela ubingelela ababukela emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Ngiyanibingelela nonke babukela emakhaya. Igama angizukuzisho. Kodwa la engisuka khona ngisuka khona le ndawo ekuthiwa iSembazwane. Imbazwane ngakuphi? Imbazwane ingako uyadlula eHluhluwe uqhubeke uhambe kanjalo nje kodwa nje iphambidlana kwakhona. Oh okay. So namhlanje sivakashela wena ukuhlelo lethu sikhiphe imfihlo. Okusho ukuthi khona imfihlo lekushisayo osubona ukuthi awuze la ka-Blaqlife TV sizokusiza ukuthi uyikhiphe. Yebo kunjalo impela sisi. Okusho ukuthi mina nemfihlo and iyangidla isekuyisikhathi lento ngiyibuka yenzeke ekhaya. Okay. Ukusho ukuthi ugogo wami wathwebula umalume kamngani wami. Okay, mawuthi wamthwebula usho ukuthi like umkhovu? Yebo umkhovu kagogo. Lokho kuthole kanjani? Kusho ukuthi ake ngiqale nje eqaleni indaba. Ekhaya thina sikhule sizingane nje ehlaniphile sonke ekhaya. Okay. Thina esikoleni ugogo mawusuyobhala khona ipeni abekunika lona. Uma usubhala uyalibamba nje ipeni umkhovu kagogo nathi phela sesiyayazi khona lento ekubhalelayo nizolokhu unyasilo nje yakubhalela. So okusho ukuthi mina bengesekho isidingo sokuthi nifundela ama-exam. Isidingo sokufunda thina ama-exam for ama-exam and ugogo bengayifuna ingane ke ehlaniphe edlule zakhe. Ayibengayifuna ugogo besheshe nje adile nayo early. Okay, so manje ke ngoba uthi uthwebule umalume wami ngonakho ukubone nini lokho o nawe wenza lezi zinto ezenziwa uyena ugogo? Ugogo manje angithi usekhulile iminyaka isithe ukuhamba manje. Ugogo ke mayenza lo msebenzi wakhe uye kasibize asho ukuthi ngifuna nibone ukuthi la ekhaya siphila ngani njengoba nibona nina yonke into niphila kamnandi. Wasikhombisa ukuthi nithi lezi ingadi engaka zilinywa uba. Nithi igceke la ekhaya nje wahlezi lilihle uba uklina leli gceke leli. Nathi sesiyaqala siyayibuza sizingane ukuthi awuyazi ugogo uqinisile akaze sibone umuntu eklina la ekhaya noma enzani kodwa izitshu uzoyifica ikliniwe yonke into iklini. Ilapho ugogo ke wavula ke kulendlu yakhe ke wasikhombisa ukuthi nazi ke ingane zami ezingisebenzelayo la ekhaya. Uma ngiyibuka labantu ngiyabona ukuthi okay khona nabanye engibaziyo basendaweni okwazi ukuthi abancwatsho. Kodwa mase ngibuka into yasuya ababhlungu kakhulu mase ngibona umalume wamngani wami ngoba umalume wamngani wami nami bengiclose nayo besithatha nje njengabashani bashana esipha imali kumalume nje right. Manje ngibuthi ugogo usaza thathe nomalume lo amenza umkhovu pho. So manje ngoba uthi ke nakuvulwa lendlu and uyabona ukuthi hayibo khona nomalume kwenzakalani kumalume? Umalume uyambona ukuthi uyangibona kodwa akakwazi ukukhuluma. Ngoba ugogo ngithi usebanqamula ulimi ukuze bengakwazi ukukhuluma. Manje nje obemnqamulile ulimi uyambona ukuthi njalo mayibona mina uyangibuka thula ngibuke. Manje kusho ukuthi noma manje ngiyayibuza noma usuke ezama ukuthi ikhona indlela ongangisiza ngayo ungiphunyule kule nkinga ngikuyona angazi. Kodwa nje manje inhliziyo yami ivele ibebuhlungu manje sengiyacabanga ukuthi ake ngizame ukuthi mhlawumbe ngitshela umngani wami mhlawumbe naye engazama indlela esingakwazi ukuthi simsize ngayo. Ngoba masingazama size mhlawumbe ngingakwazi ukusiza nalabo abanye ngoba abantu bazi ukuthi abantu basemakubo babancwaba bona kodwa thina ekhaya siyababona besebenza. So wena wawuyile emncwabeni wakho umalume? Ngangikhona umalume nje wangcwatshwa. Kwasekuthi ngoba ugogo ke sesiyambuza ke gogo kwenza kanjani umalume simbone encwatshiwe kodwa sesimbona esela egcekeni lakho ngoba ubadedela ebusuku. Okay. Wathi ugogo ke lalelani ke kufanele la ekhaya nazi ukuthi yinto esiyenzayo. Uma umuntu eshonile siyahamba ngaleli langa ade ngcotshwa ngalo siyomumba siphinde sivale sishiye kanjalo siyamthatha sisomsebenzisa siyamkhosa. Ungitshela ukuthi thina okay angikhulume ngomngane wakho. Ungitshela ukuthi umngane wakho waba nomsebenzi nje umcimbi ngcwatsha umalume wamshiya emathuneni kanti ugogo wakho yena ebusuku uzoshona khona futhi ayomguma. Wenze njalo nje uhamba yomgumba and wenza sure ukuthi ugogo makushoniwe uthatha omalume bami laba nobhuti bami ibona basuke bemba lapha emalibeni. Manje umngani wakho mawucabanga lento uzoyireceive kanjani ngoba phela wazi ukuthi umalume wangcwatshwa. Siyiprove kanjani lento le ukuthi ke na ngempela umalume ukhona lapha kini?
Inkinga izoba lapho and futhi angiboni ukuthi uzoyithatha kahle lento le ukuthi nakuthi sengizomvusela amanxeba ngoba bona bazi ukuthi lo muntu akasekho. Uma mina ngithi uyaphila kithi naye ngicanga uzoba nokudideka ukuthi kanjani lo muntu kuthiwa washona kodwa yena uthi uyambona. Mhlawumbe naye la sezobona khona ukuthi kusho ukuthi kamngani wami vele kuyathakathwa. So lento lena ngeke ilimaze i-friendship yenu. Ucabanga uzoqhubeka nakuthembe owaqhubeka abe part of ukuba i-friendship yenu? Angiboni khona ukuthi uzongithemba ngoba uyabothi mangiqala ngikhipha lento kuzobe sekudaluleka nezinto eziningi. Nomphathi nje endaweni bazobe sebebona ukuthi hawu fanele kulomuzi izinto kwenzeka ukuthi nothi ngoba vele kuyathakathwa kuloya muzi. Ngikuzwe lana uthi kena khona nabanye abamakhelwane abakhona endaweni kodwa wanyakaziswa umalume. So laba abanye abamakhelwane nina nibo abantu bekhala kushoniwe nina niyazi ukuthi kene ebusuku kuyogunjwa umuntu ukhona lapha. So ngisho nomulo umngani wakho ngiyacabanga ukuthi kakhuluma ethi ngiyamkhumbula umalume. Kufila kanjani kuwena umuzwe esho lawo mazwi kanti wena uyazi ukuthi uphi? Akubi mnandi khona, akubi mnandi. Ngoba kwesinye isikhathi and ugogo uyambona ukuthi lento akanankinga nawe uyayi-enjoy. Ngoba ngisho ungasho azasho athi na awubuka umasibani lokho engicefezela ethi ukhumbula ubani esho umkhovu wami manje ucanga ukuthi mina ngimbusela umkhovu wami. Manje uyambotha ugogo uyayiphila lento uyiphila kuye. Uyayiphila akanankinga nje. So manje if umndeni wamngani wakho beyithatha inyathelo bemshisa ugogo kuzokwenzakalani? Ugogo akasi umuntu ongashiseka ngoba ugogo ekuqaleni khona bakubamnuka endaweni. Bathi mabefika mabesho bona bathi bavele bafica idamu umuzi bangawubona. Manje angazi ke nami into engakhulwa ngizwa ingane esikweni ngoba ezinye ingane esikweni zazisaba ezinye zithi na ugogo lo uyathakatha kunjani njani. Okay. Sizomfonela umngani simtshele lolu daba. Sengicabangela wena ke manje. If umuntu ke na o strong ngangako uthi ke na bemfuna abantu kuvesana iqhamuka udamu. Wena uzothina ugogo kuma ukuthi kwamanje uyakuzwa ukuthi ke uzosho indaba engaka. Ugogo uzongizwa vele ungathothi uyangizwa vele. So manje wena usabi? Nami ukuze makuyindlela yokuthi mhlambe noma ugogo uyongenza into angenzayo na kodwa makuzogcina nqamlekile yaphela lento ngoba akumnandi. Abantu bayakhala thina kushuthi thina makufa ugogo uba uzoqhubeka nalento kagogo. Umbuzo obalekile ngoba iloyo kubani uzomelana nokwenza lento kagogo ngoba ugogo nenye into sesisayina ukuthi siyafunda sifika grade 12 kodwa isidingo saseva sithi asikho ugogo kubuza ukuthi la ekhaya ikho into engekho yosebenza yofundela ini yofundela ukuthi ube nemali le khona la ekhaya. Manje siyayibona lento nje basikhulu ukuthi ugogo usigcinela ukuthi sizoqhubeka nalento yakhe. Yo. Hey nezwela ababukele emakhaya yazi ayikho into ebhlungu njengokuthi ke na uthi umfihlile umuntu wakini ulele lapha ngokuthula kanti kamakhelwane ubhizi isigqila uyezwa kuthiwa ke na ingadi yaqhakaza kuklini amagceke aklini ngenxa yokuthi nje ngomalume amngani. Kodwa akasimthinta umalume umngani siza ukuthi ke na uzothini ngalolu daba. Mina sengisaba ugogo wakho. And ugogo hayi uzodila nami khona hayi. I think nje le ndaba izoba nzima nginazo zonke indaba. Hello? Sabona sisi unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la kwa Blaqlife TV kuhlelo ukuthi sikhipha imfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi ukukhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nomngani wakho othi ke na ucela umuphuldlebe bakithi kunodaba afisa ukutshela lona. Ngiyakuzwa. Okay, ngicela ngibambele. Ngibambele kanje. Chomi unjani? Awuchoma bunjani angisakwazi. Ngikhona nami ngikhona. Ngiza nendaba engathi ithanda ukuba nzima la. Hayi ithanda ukuba nzima nje ukubani manje lo Blaqlife ngani? Mfethu. Nawe go. Right. Ngi-right mfethu. Izana yonke into ngisho nendlela. Ngithi mina mfethu le ndaba ithinta umalume wakho. Malume muphi malume? Lo ngasekho. Malume. Ongasekho Mngani
Umalume angithi uyakhumbula ukuthi sasikhona sonke encwatshwa. Okusho ukuthi mina ugogo wami angazi ugogo wami uyilomuntu kusho ukuthi oganga ngathi uyathakatha. Hayi ngoqhawe usuthini manje ugogo uthakathaphi akuwrong. Lo muntu ehlezi ehamba lesele bomama. Antshintsha nje wena Hayi mngani. Masho konke kodwa nje musukudlala ngento kanjalo hayibo. Ngiyakutshela mngani. Uyabona nje emva komngcwabo ugogo wathumela omalume nobhuti bami bafike bamba. Bamthatha bamba ingcwaba lamalume. Uyabona nje hayi suqalileke. Ngiyakutshela uyabona nje ngisho nawe ungahamba nihambe nje nibe umndeni niyomba engcwabeni lakhe. Akukho umzimba lapha akho mathambo akho lutho. Umalume wakho uyasebenza nje. Udlala kanjani into enjalo Thomkhozi wawukhona nawe wabona futhi siyashaya kanjani indaba yokuhamba kwamalume ekhaya. Konke kuthi uyadlala ungadlala into ebuhlungu kanjena. Mana-ke mngani ngisheshe ngikubeke esithombeni. Uyakhumbula usisi wami lomncane? Angithi usisi wami uyakhumbula ukuthi wakhipha ukuthi ugogo unemfene. Emva kwalapho uyakhumbula ugogo wathini? Wathi hayi usho ugogo lo wakababa wakhe. Hayi lo yimina. Emva kwalapho uyakhumbula ukuthi ingane yenzalana ngithi yavele angabe isakwazi ukukhuluma. Hayibo wena. And ugogo washo kahle wathi yabona njengoba ngenza lokho engikwenza kulo ngimvala umlomo. Nginifundisa isifundo nonke enganeni zami ukuthi oyokhipha imfihlo yala ekhaya ngiyomenza nje. Okusho ukuthi nami njengoba sengikhulumile ngisenkingeni. Wena awusabi ngikhona ozokwenzeka kuwena. Ngiyasapha mfethu unkinga umalume njalo yabo ekhaya ngithe kwabona ukuthi ekhaya kunamasimo amakhulu kanjani. Wena wakwabona nje amasimo asekhaya elinye ngoba uhlezi ubona sekuvuna. Kusebenza umalume ebusuku. Bakhona nje umalume kini benitsho sibona benza lokho. Hayibo. Benza nini ngoba phela basebenza ebusuku. Uchaze ekhaya lento ngoba phela nangazi uyiqala ngithi lento kuma awema Jesu. Kusegogo senze nje awema. Mina ngiyazi lento ukuthi into ezothiwani ngoba okusho ukuthi ugogo uma kuthiwa uyalwisa ngoba ugogo unamandla la ngempela ukuthi umuthi wakhe angimazwa ulandaphi. Uma kuliwa nalendaba yagogo kuzofuneka kutholale umuntu ostrong ngempela. Ngoba inamandla lento kagogo and akusiyo umalume kuphela baningi khona nabanye umakhelwane engibabonayo omunye uthola ukuthi washona sifunda nama ngithi hayibo umkhovu wasekhaya nalo kanjalo bagcwele nje bayimkhovu yasekhaya. Udajomo ngenzani yazi yasebenzeki Jesu. Ngizeka Jehova uyazi nje ukuthi umalume yena eyibreadwinner lapha ekhaya khona imali ukuthi siyomba sizakale bese sokwenza njani. Jehova zoneni kangaka. Ncese chomi ukuthi lento ingiphatha kabi ngoba nomalume yazi umalume engimbona ngelinye ilanga waze kwehla unyembezi ngambona ukuthi inkinga akakwazi ukukhuluma kodwa nje lento uyafisa kusho noma indlela isayino engikhombisa ngathi ucela ngimsize noma wenzalana ngazi ngoba ungababona sebeze bamnyama ngoba basebenza nje thina ekhaya senza ilutho yonke into yenziwa yibona ekseni nje sivuka ku clean kungekho ngisho into eyodwa benza yonke into and ubona ngithe ekhaya indonga zinto ngempela simonini kanje esazi isimo sasekhaya angisho ukuthi right phela kulaba abanye kodwa hawu wazi wasibulala siphila kodwa kushuthi ngizocela sizameke ukuthi kuhlane nabadala kukhulunywe sibone ukuthi senze njani Jomi. Ngizozama mfethu ayikho into ezokwenzeka kufanele umalume alale ngokuthula ayikho phela lento ayona impilo la eyenzakalayo. Akuyona ngempela. Hayi kulungile mngani sho ukuthi sothintana ukuthi senze njani. Yabonga ngisakho mngani wawe Jesu. Unjani sisi? Futhi angicela kwamanje ngiphume emsebenzini ngengikwazi ukuma usama ulume. Hi sisi. Hayi ulungista lo khulumayo. Yebo sisi. Ngithi nje angibuze lana ukuthi ke since lento le yenziwa ugogo kamngani wakho izoyi-affect i-relationship yakho nomngani wakho? Manje ngifunda ukuhamba amanga ngazi ukuthi ngithini siswami lento nje ngehla ngaphezulu kodwa bengayilindele into engasenzeka nje ugogo phela befana nokuthi ugogo nami ukufana nje even nomalume nje ubeyazi ukuthi unomama kugogo. Yeah. Hayi vele sijwayele ukulinyazwa abantu ke na esithi sibathembile. Kodwa akasithembe ukuthi ke utshengisa ubomngane weqiniso noma nakhona kuzoba nzima but kuzobonakala ekuhambeni kwesikhathi. Yeah, kodwa sibone ukuthi ke na ubuke ukhethile ezusisi
ngoba uyasho ukuthi-ke naye usengozini manje. Nkosi yami, hayi ma, ngiyabonga kakhulu Nkosi yami. Hayi, nibe right as i-family ne? Angazi ngididekile njengamanje. Hayi, phephisa, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Sho, like uyiqala kanjani emndenini ukuthi-ke na mama, baba, omunye umalume ukuthi hayi lapha kamngani wami umalume wami ulapho uyasebenza emasimini. Futhi abakezi ukuyikholwa ngoba njengoba esho ethi ugogo umuntu owaziwayo uthandeza umama wolwesine. Umama wolwesine. Uyalifaka nje izembatho zakhe aphelele. Nakhona basazoqaba ukuthi le ngane lento eyishoyo ithathaphi, nakhona basazoba nalokho ukuthi le ngane inamanga noma injani. But I like ukuthi-ke na uthi angithi kuyagunjwa. So I like ukuthi vele uthe ku-empty laphayana. Shuthi sona siqiniseka abazosithola lapha. Ukuthi-ke nayi ngempela umalume ubhizi lapho uyasebenza. But siyangincoma ukuthi-ke nabakithi ube neqiniso kumngani wakho. Abantu abanjengawo bandile nje at all. So lokho nje hayi siyakubongela kakhulu, sithemba ukuthi-ke nane-friendship yenu izoqina idlulele kulokho. Nizwele-ke babukele emakhaya ukuthi ingaba nkulu ingabe isazekeka. Khona ezinye izinto nje ungazi nanokuthi zenzeka kanjani emhlabeni kodwa ziyenzeka. Siyabonga kakhulu ukuthi beninathi namhlanje kuhlelo lethu elithi Sikhipha Izimfihlo. Uma unemfihlo okukhona imfihlo oyaziyo ufisa ukuyikhipha, please feel free ukuthi usithinte. Ungakhohlwa to please share, subscribe and like. Kulungstar Blaqlife TV, siyanthanda. It's the Blaqlife TV.